kodwa usebenzile ke lapha ke Mjolisti, well done. Well done Mjolisti. Kade lokho zabalaza mfana wami, umfana wami wa 2000 lapha bakithi zabalaza. Umsebenzi omuhle usuze wazi wafinyelela khona ke. Ungwabanye babantu nje ababalekile kakhulu endimeni kaMaskandi, and abakwazi ukulingisela ibhovu lakadekadika, abakwazi ukudlala igitara, abanamaphimbo amahle futhi abayiphethe kahle kakhulu. Uyiphethe kahle kakhulu impela, ubonakala ukubalekela kwabathe xaxa, awungabafuni laba abalingana nawe. Ukhombisa khona ngempela ukuthi walulekwe kahle. Umjolisti lengoma ke cha ilapha ku 500,000 within a period of 6 days manga posisi. Ngicabanga ukuthi kuyothi liphela iviki sebesishaya i-1,000,000 ingoma yakho Mjolisti. Wasiphinde futhi uyenza ke i-remix nomnqubiyazo. Ucula kahle ke Mnqubiyazo. Into eyinkinga ke iyodwa ukuthi ngiyazi ke mina ngoba njengomuntu uke osenzela kakhulu kubaculi, abanye ngababhalela ngishiya ingoma, abanye ngibalekelela lapha nalapha for advice. Ngimdala kulento. Ngeke nginake ukuthi kuyenzeka ukuthi imbono ibemningi kakhulu estudio. Libagada abantu abangenayo imbono ukhulu unyakaza bese beba nembono mawuso into ke isinkulu kakhulu. Okunye kokwenzakalayo kulana ngalesikhathi ithola ukuthi nawe uqala ubona inoni, uyawufisa lokhu uvele njalo niyonile ke lengoma ukuthi nina afanele uqale ngevesi nje leli ekuyilona belifonwa abantu, uqhuma enhlalele kulona lelo vesi bese kuyima uzoyibiza ke center ke Mjolisti ngoba besivele le ngoma le ingabi indlela eqala ngayo ibe nendlela efanayo ne-original song, because this is the remix. You got nothing to prove anymore. You are the best. So okay, what you wanted to prove more uzwama nomnqubiyazo ngoba kufanele ingene nibe ama-twins lapha la kusuka idumo nje, yabona, bese niyiteketisa ingoma niphume lapha egusheni, yabona. So nozeniproducer lo abalandeli bangagcini ngama-advice, bagcine sebeniproducera nokuthi nicule kanjani. Lokho kukhombisa ukuthi ke there's something lacking somewhere. Yeah, ziyakhala ke manje, yebo.